is turning against umpumelelo mina. So umpumelelo mengangifuni uma wakhe wenza ukuthi kube kanjalo. Ngithe nje ngikhuluma nompumelelo wathi yazi baba ngicela ungakhulumi kakhulu because wena munye umuntu omkhathalele umaphuma and kunezinto oyishilo wena baba ukhuluma noma uthi uzenzela mina. Ngibonile ukuthi lezo zinto uzisho ngoba ubreka. Ngase ngiyazixoxisa mina ekutheni ayikho into engisazoyikhuluma nompumelelo. Ayikho futhi into engizoyikhuluma noma wakhe ngalolu daba. Umpumelelo uyingane yami ekufanele akwenze uyokwenza kodwa uma efuna ukwenza mina angisenawo amazwi namandla okumtshela kufanele enze. Uma ngabe ethatha i-decision yongangivusela umuzi ngoba etshelwa abanye abantu akukho engingakwenza. Akukho futhi engizokwenza kokuzama. Uyabona umpumelelo is not just a son, umuntu nje. Lo muzi mangiwushiya kufanele ngiwushiye esandleni sakhe. Ngisebenzile mina ngakha lo muzi ngamfaka naye ngamnikeza izinto ey'ningi but it's fine because siyobona uma ngabe ngingasekho ukuthi I tried. Sibone manje ngoba yonke into engiyikhuluma i-wrong. Where do you think things went wrong Mpumelelo? Angithi umpumelelo uma engibuka le character engiyiyona is very iphansi kakhulu.